content creator uyithandayo Mapinga, kuTikTok ohlezi uvibe nayo Mapinga, icherry ongathandana nayo Mapinga, Mapinga noma abanye bephika. iyiphi content creator uyithandayo Mapinga, kuTikTok ohlezi uvibe nayo Mapinga, icherry ongathandana nayo Mapinga, Mapinga noma abanye bephika. ebafethu ngi-in love noma mpinga ngintshela iqiniso nonke noma ningaphika ungichaza masephuza ijuba ihathi vele ufuna ukuphuma engizama ukuntshela khona uma kupinga ngiyamfuna malips akhe mangiwabuka ngathi ngawaphuza ntshontsha ama-feelings ami lo uyangisajusa ngabaseleka bemthumela amarhada ngakwada ngacasuka ngaze ngaphalaza wemampinga ngiyagcwala ngawe nje ngiyancanywa phosela inamba yakho khona ngizokufonela usikhotheni oclean mina ngilona ibhotela uthando letlabila ngathi amanzi akuyigedlela ngizokulanda ngisho kini mase nginegedlela ngizobhekela ilakhi istakho zingishaya ngaphakathi lothi untshontshe ikhoteti yakho udinga i-apakathi azi wesisi ozalawo emayidali isitshupuluza uchoma ngefika sondela leyo fish wena unganginika khona ngizoyidla ngizoyimimilita yeah you my girl wena you my mamasita ngithanda kweqiniso mampinga ngeke ngikwenzele inkohliso mampinga uyababona abantu bayathanda nokuphika sondela ntombazane mina uzongipha iyiphi content creator uyithandayo Mapinga, kuTikTok ohlezi uvibe nayo Mapinga, icherry ongathandana nayo Mapinga, Mapinga noma abanye bephika. iyiphi content creator uyithandayo Mapinga, kuTikTok ohlezi uvibe nayo Mapinga, icherry ongathandana nayo Mapinga,